Today I'm going to buy fruit. I was now going to the most dangerous corner in Johannesburg. Mwana. Terbuzo ukuthi imali. Sikirani. Orisa singakanani? Ay bebe. Yani segi pani mali. Sagot singakanani? Dia? Aí está com certeza. Eh, mas eu vou bilang ni ngah de ni le so ko ni ja ye. Satukat. Ye. Ya, ni ja lo ya. Manje ke mangabe mhlambe bobona awu ngafuna mali. She said a freaking 200 rand. Andre. Sithi kumele ke ngiyokhipha ngoba vele ngiphethe 50 rand yabo. Ngivele ngikhipha 150 yabo ngoba vele ngivele ngabona wena umchazi yabo. Mana ungafiki kuphele songasekho. Sure. Let's now interview them in person. Okay, ya lapha sino No, hayi igama ngesiswati. yeah noma okay Unoname. sino Uzikhona. uzikhona futhi uzikhona Khona Shange. yeah okay lana sino uzikhona Shange okay so siswami besacela ukukubuza nje ngempilo yala estradi nje ukuthi injani Yo inzima bhuti wami. Kakhulu. Kakhulu nje futhi manje sekuwest ngasekho nemali kwakungcono naqala kusekhona imali. Manje sesidalele nje ubala ingekho imali. Napha bayasibulala basenza konke nje. Basirape yo ayikho into abangayenzi. so ninazo mhlambe like akubakhona abantu abanoprotectayo Asinamuntu akho muntu. akekho ngisho nayi-one Uyayihamba uyihambele nje ngokuthanda kwakho. Ungena emotweni ungenile ngokuthanda kwakho ukuthi uzobuya noma ubuye akusodo kwelidayilo omunye umuntu lelo. so ikhona nje mhlambe into embi nje kakhulu sekuyakwehlakalela ungathanda nje mhlambe ukukhuluma ngayo Yo bangirape. Baqede bangithathela imali yami phone yami yonke into yami bahamba nayo. and Bengisa le ngasethu sesowethu lapho. kodwa imali oyenzayo khona la ngabe enough mhlambe ukuthi ngakuphilisa Ayikho enough ayisekho enough manje bekungcono oqala manje sesiyasupheka ngempela. ngabe yini nje ongathanda nje mhlambe ukuthi abantu banganenzela nje yona Yo kusisiza basifunela imisebenzi. okay msebenzi siyabonga-ke sisiwami zikhona ne Okay bhuti. sibonga kakhulu ngathi ungaba right Hayi ngizoba right bhuti wami. siyabonga Siyabonga. Are foreigners really trafficked in Africa? Let us have a chat with Adam to find out. Your name? Yeah. Adam. Ada. It's nice to know you. What would you like to tell the world, Ada? What would you like to tell the world? So I'm not telling my name. Tell the world anything. Say anything to the world. Anything. No, I'm fine. We are fine. Okay. Okay, so like I want to ask you a question, Yabo. So like here in South Africa, Yabo. If they traffic you to South Africa or you came like here on it, did they bring you? Did they buy you? Did they use money like to buy you? How can you say this? I'm Không phải là Sama na to kung tingin like
And then they somewhere in South Africa to work for a cheaper price. So I'm asking, if they think you came here on this. Oh, okay. But thank you, Nyata. Sure. Yes. Okay, Adam, really, Adam was not trafficked. The boy came here honest. Major Manocha live ke sengikhona guys. Elana nginona igama lakho. Last number keep no. Lana ngo last number gift. So ngizombuza ngempilo yalana eJozi bona ukuthi likhipana. So gift mfethu awungitshele nje kunjani nje mawubona i-safety yalana la kithi makusethu bro. Uzoba nenkinga bhuti. Inkinga ezinjani? Yini into ejwayele ukuyibona yenzeka wena la etraffic? Ngamla yami. Ngicela ukutshela into eyi-one. If you are not connected, mhlampe awubhekela amajita maybe wanokwazi njengani niyangibhekela mene grand. You are safe that way. Ngoba maybe fika bethi baza ngohlika ngikhona. That's number bheka. Angeke baphumelele, angengivome. Yeah. Mara nokuthi wena uyinkomedla yodwa, like awuthanda abantu, we are people as well. Yeah. You understand? Into esinyanyisa kakhulu ukuthi some people don't consider us human beings. You understand? Bayasijudge due to the physical appearance. Yeah. Some of us isiphanda ngendlela right, but icela uzawuphiwa tshontsha uzoshaywa. Yeah, no Jesu Mara ayikho njalo. Now bathi tshontsha uzoshaywa, bathi cela uzoshaywa. Ufika ucela i-2 rand ngomalume, ngicela i-2 rand. Uyangi-understand? Athi ungayofuna umsebenzi akhiphe imvumo. Athi ungayofuna umsebenzi uncane kanjani akushaya. Mara guys siyazibona izinto esizenzayo man. Some of us siyafuna ukuyela emadladini. Uyayizwa lady, mara kukude. Kumele ngihlanganise ukudla. Kumele ngizosave nini? Yeah, cause vele uyasibona ukuqala Uke ekhaya nama-needs wakho kuqala. Uke ekhaya is like 350. Yo. Ukufika emanzini toti. Oh, yakudeni ekhaya. So wena mawusuka ekhaya uza la eJozi unamapha amaphupho. Yini ama-goals wakho bonawo? Ngizelana nogogo 2008. Bekethala la eBig Sums. Esebenze nursing home, which was not paying her much. You understand? Kodwa lokho kuncane abebesipha kona bekwazi ukuthi kwesinqengezi. Uyayithola ngiphile nogogo 3 years. Wabhoda due to diabetes. You understand? And then manje kwakhosa ukuthi bengisasena 12 esikhathi. So ezinye zezinto last number zaya phansi zashabalala. Kodwa ngabuka ngazithintile. Ngenxa yokuthi bekuwuye umuntu bekakusiza. Ngathi cha ugogo akasekho manje. I have to do things myself. You had to grow up ube indoda at a very young age. And ebheka kwasho ukuthi ngihlangana namajita wrong. Ngicela usizo ngaleso sikhathi. Ngibona bazoku-influence. Bathi hayi qale uyotshontsha imoto qala bese uthole leyo mali yokwazi ukwenza i-ID, ukwazi ukuthola iplate, ukwazi ukuthola ini. Uyayizwa? And I did it for the first time ngingakakwazi ukudrive. Yes. Kodwa ngayidrive imoto. Yes. Ngayoyibeka. Bengiyibeka last number bangibhadala. But then abanginikezanga izinto ebekumele banginikeze zona. At least i-ID ngiyitholile. You understand? Beshini indaba inzima ke le mpilo. I-ID ngiyitholile and babaleka nemali nani bangifaka emkhuphini bengibhadala 400 kuwo lowo mkhuphi. Bathe bazongitholela i-room
abangitholelanga room, yang understand. Yeah. So manje kwakhosta ukuthi bangibhadalele umkhukhu 370. Yes. Guess how many months? 1 month. 1 month. Just ukuthi bona bakwazi uku-escape. You understand? Bengingakazi by then. Mara manje Picking up from story sakho ne ngizwa ukuthi from your back family ngiyabona there was not much support yabo from your family, and then ngiyezwa ukuthi nalabantu laba bakutrickile yabona, uye wahlangana nabantu sicabanga ukuthi bayakusiza kanti bona bayakutreat. Eish, yabona it's very sad yabona ukuzwa into enjalo yenzeka emntwini yabo. Nalento leyo ukuthi abanye you judge a person based on their appearance. That's another thing ekumele ingayenzeki empilweni. So wena like ungaba advise kanjani abantu ukuthi maybe bakwazi ukuthi babone ukuthi umuntu, you don't just look at the physical appearance of the person, you look at their action and their heart. Advice for one. yabona ngamla yami, when we pray to God, He hears more than we say. He answers more than we ask. He gives more than we imagine, but in His own time. You understand? Yeah. So, ngicela umuntu mengehlangana nomuntu estradini am-approacha, yezwa, ambingelele, azi ukuthi usengani, azi ukuthi shuthi uyamfunda umuntu nasinamba. You don't just say hayi lo ungcolile futhi ekhambela le useka umshaye nokumshaya ungazi ukuthi ubunani. Kwenzakalani ya. Thola ukuthi abanye bethu siphanda ngamathini, and thina eli-1 uthola after I don't know how many hours. This is my copper. And everyone is looking at my copper. Do you want my copper? Then subscribe. But I know guys, but either way subscribe.